Namuhla ke sisobonjaneni endaweni yaseBergville lapho sibizwe khona ngumphakathi ngodaba oluthinta imfuyo. Abantu abadala ke abasibhalele la basichazela ukuthi imfuyo iyaphela lapha emazizini obonjaneni, izibaya seziphelile ke ngenxa kaNxoli. uNxoli ke ilentaba eniyibukayo esithombeni osekuneminyaka eminingi kakhulu egwinya imfuyo yabanomzane. Akukhathaleki ukuthi imhlambi emngakanani esigibele uNxoli kodwa yonke ayikwazanga ukubuya ngenxa yokuthi kunzima ukudilika lapha nokugibela mangabe ungumnikazi wemfuyo uthi uyolanda imfuyo yakho ku-impossible. Okungangokuthi ke abantu abaningi bayazi ukuthi imfuyo yabo ikhona laphana kodwa akukho ukuthi bangayilanda khona. Sihlezi ke la emazizini eRoyal Natal National Park emahayi lapho ke oxhuma khona ithende lakho ngo-170 ngihlalele nje isikhathi esiningi. Nathi ke sizohlala la sicoshacoshe ufakazi ngendaba kaNxoli. Lapha ke kusemahayi okuyindawo yokucampa ngaphakathi eRoyal Natal National Park engaphansi kwezemvelo Wildlife KZN. Sithathele lethuba ke lokuthi sihlale kule ndawo ukuze sikwazi ukucoshacosha ubufakazi ngeendawo zomphakathi nodaba olukhona likaNxoli nezinye ke izindaba ekhona ke nizokwazi ukuthi ke nikuthole konke la kwaDT okwenzekayo kule ndawo yasemazizini namaphethelo.